Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha amazinyo. Ukuphupha ngamazinyo okanye izinyo akuyona into ejwayelekile nje. Amazinyo amele izinto eziningi: impilo, amandla, ubudlelwane bomndeni noma izinguquko ezinkulu empilweni. Uma uphupha umile amazinyo amasha, lokhu kuvame ukuchaza ukukhula empilweni yakho. Lokhu kungasho ukuthi usuzongena esigabeni esisha. Kungaba umsebenzi omusha, amathuba amasha noma ukuqala impilo entsha nothile. Kungaba futhi uphawu lokuthi izinto ezinhle zisendleleni. Kodwa-ke, uma uphupha ukuthi izinyo noma amazinyo ayaphuma noma ayawa, kuvame ukuchaza ukuthi kukhona into engase ikukhathaze, njengokulahlekelwa umuntu omthandayo noma ukwesaba okuthile empilweni. Kodwa akusho ngaso sonke isikhathi into embi. Kwesinye isikhathi kuyisixwayiso nje sokuthi uzilungiselele izinguquko. Uma iphupho likubonisa izinyo eliqinile, elihle, elimhlophe, lokhu kusho impilo enhle, amandla nokuvikeleka. Kungaba uphawu lokuthi izinto zakho zisendleleni efanele futhi unamandla okuqhubekela phambili. Ngakho-ke, ukuphupha amazinyo noma umila amazinyo kusho izinto ezehlukene kuye ngokuthi iphupho libonisa ini. Siyabonga, nisale kahle.